kuno double samatheni kulezi insuku lwalensizwa ekuthiwa uLawrence uSibusiso Lawrence yakwantaka le yanga la eSouth Coast ebulala intombi yawo ngesikhulu isihluku yaqeda lapho yenza ibe uthisha lensizwa le yaqeda lapho yenza ivideo yase yayibulala nayo ibhlungu leyanto kwesinye isikhathi ngiyaye ngithi ke mina masuke sikhuluma la ngiyaye ngithi ayikho indoda evuka ekseni ibulala unkosikazi wayo noma evuka ekseni ibulala ingodosi yayo noma evele ivuka ekseni ibulala intombi ayikho. Uma indoda ibulala intombi ingxabano kuyenzeka ingxabano yabo iqale ngo-2014 thola ukuthi ingxabano yenu nje nomuntu wakho lokho yaqala ngo-2014 uqala nje kwayo ngoba ukuqala kwengxabano kunento eshiwo umuntu esifazane endodeni mhlambe enganakile kuvele kuje xhifi endodeni kuhamba isikhathi bese ithi indoda yazi khona into akwayisho ngabona ukuthi wawunganaki le nto yangiphatha kabuhlungu uxolise wena umuntu wesifazane ukuthi hayi ngiyaxolisa ngempela ngangaqondile kuhambe kuphinde kube khona okunye ozokusho kuvele ukuthi nawe futhi umuntu wesilisa kuyenzeka kube khona into eyisho umuntu wesifazane ungaqonde bubi kodwa ivele ifike ihlale kabi kuyena bese kuthi xhimfu kuhambe mhlambe ezechaze eveze lwesifazane ukuthi yazi lento owayikhuluma eyayithi leyo nto ayihlala ngakimi kahle ngenxa lezi zathi nangalezi uyabona kuzothi mase nixabana kuphinde kuvuke lokho okwahlalisa okwashiwo lo muntu wesifazane kabi kwahlala kuwena yabona mase nixabana lokho ngempela nize nikhiphe ayikho into eyingozi njengabantu abaxabana kwi-relationship bethukane ngezinto enzima bese bebuye bexolelana futhi beqhubeke nokuthandana ayikho into eyingozi njengaleyo labo ke basuke bezolimazana noma yinini kodwa nje engeke ngikusho mina ngeke ngithi ingxabano eyenza umuntu wesilisa abulale wesifazane manje isuke iqale kudala kube lokhu kunokubekezelelana nje uthola ukuthi umuntu wesilisa usethembeni lokuthi wesifazane uzoshintsha noma nowesifazane abesifazane ke imvamisa kulula okwabo wesifazane bese xabene nje nendoda mayese sithaka ithanda vela aphuma uyakwazi ukuphuma endodeni weli ke bakhona abanye abangakwazi ukuphuma abagcine nabo sebenza izinto enzima kodwa nje imvamisa wesifazane uyakwazi ukuphuma endodeni thina amadoda kuyasehlula ukuphuma umuntu wesifazane osegangile waze waganga kwaze kwenele ukuthi kwenele enhlizweni yakho ukuthi lo muntu lo ayisekho into engizoyenza naye usengigangele ngoba phela umuntu mayigangele suke ekhomba isithaka kuthanda kodwa futhi kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu akugangele kodwa ebekuthanda lensizwa nje lensizwa yakwantaka yenze into esihluka kakhulu kubulala umuntu wesifazane ebese uzoyimrecorda futhi ngimzwile nje ezama ukuyithethelela ethi ngiyazi ukuthi nizothi nginesihluku ngenxa ukuthi anazi ukuthi sengihambe phi ngedlula phi nalo muntu wesifazane ekusho lokho kanti nawe usazoyibulala ngiyaye ngingakhulumi ke kakhulu kumuntu oseyibulele ngoba angazi ukuthi yini engcono
umuntu wesilisa mayesuke esebulala wesifazane bese naye ayibulala ngazi ukuthi yini engcono mina ngazi kakhulu ngokuthi yini obhekana nayo uma ungayibulalanga waboshwa ngiyazi ukuthi yini ebhekana nayo that is why ngiyaye ngithi nje umuntu wesifazane bawusuka usafuna nje kuphila umuntu wesifazane noma senihlukene umuntu wesifazane mayese umese gangele mhlawumbe ungalokhu ucabanga indaba zokumbulala nani ungalokothi mawusasuka usafuna ukuphila ungalokothi ngoba ukuyisola ngesikhathi ungena nje ejele ngesikhathi ungena nje ngalelo la uyisola ngalelo langa uzuyisola ukuthi ngazi bewenzani lento ke yokuhluleka kwethu thina abantu besilisa ukuphuma kwi relationship ngifanise ngoba kuyasihlula abantu besilisa umuntu wesilisa intombi yakhe uyaxabana nayo manje noma yenze into ngoba besifazane lezi insuku benza igameke enzima kakhulu umuntu wenza into umuntu wesifazane wenza into esuke umnqamla juqu esuke nje iyihlazo elikhombisa ukuthi lolu uthando lufune ngabe liyaphela thina abantu besisi uyakwazi ukucasuka namhlanje nakusasa ngaphambi kwakusasa ngaleli alanga sekunguwe oshoyo ukuthi kodwa lo muntu ngiyamthanda sisuka kude naye sesenza u1 no2 no3 sisuka kude that asikwazi ukuphuma indlela esingakwazi ngayo ukuphuma kuma relationship thina abantu besilisa wele ke bakhona labo bambalwa abakwaziyo kodwa in most of the cases indlela esingakwazi ngayo ukuphuma umuntu wesifazane noma esekhombisile ukuthi akasithandi